Ikhama nguphaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka udakwe yini ingqole ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholodlo likamentshise thuluza ngihambe nalo ngilifice ensimini xama uxakile kusazoshuba kusengenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwajobhajwa ikhulule ufaka amakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana Dame lingasho ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga siphethe ngabonakala ukuthi amanzi aqhamukapi kubonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofu ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakela nangu sikisi ngeke ngikhulume into engingayazi ngeke ngikhulume into engeke iziyenzeke. Uyabona the day abantu berealize ukuthi makuthiwa uKing Bhaka unepower abantu bayokwazi ukuphila emphefumulweni baphile enyameni bese bezophila bebe nenkululeko yomqondo ngoba khona izinto eziyaye zikudide zizigcine zinika ingqondo yakho ingcindezi kungenasidingo. Khona abantu abayebethi bayalungisa umuntu athi uyalungisa kube yila elimaza khona noma ona kakhulu ngenkathi umuntu ethi uyalungisa sanibonani inkalo ngenkalo all over lapho nikhona sengenile uKing Bhaka kanzama lona ingwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholodlo likamentshise ngisho ithuluza ngahambi nalo ngilifice ensimini nqama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini kumafavuke njengedangabana kunogwajobhajwa ikhulule ufuka amakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana makuthiwa dami lingashi ngiphakathi edamini ngomhla ka30 futhi sobisila edamini King Bhaka kanzama dam ngena Google map nje uthi King Bhaka kanzama dam ikuthathe zokubeka la ngikhona ke manje kwidami lingashi ubusika nehlobo ngqwele ngaphupha inyoni ziphupha amihla namalanga makuthiwa mthombo angabonakala ukuthi amanzi aqhamukapi kodwa kuyabonakala lephuma khona yithi lapho ngeke ngikhulume into ngasho ngathi njengoba sobisila edamini ngasho futhi ngathi ngakha istezi kodwa ngo Good Friday siyobe sikwazi ukuhlala phezulu kusona makudlula uGood Friday phinde futhi ngisiqhube yabo ngasho futhi ngathi khona ama braai stand a special engizowakha ngiwakhela abantu ababalekile esobe sinabo ngomhla ka30 kuMarch umhla ka30 kuMarch ke ile Saturday esiya kuyona siphelile izinsuku uyabuza umunye King Bhaka ngabe how far have you gone ngestays hayi kuleka sobe sihleli phezulu kusona how far have you gone ngama braai stand ubasithembisa wona don't worry ngizonivezela njengamanje kakhulukazi braai stand istays nokunye ngizonivezela during the day ngoba sile enzansi mina ngiphezulu la kodwa ngikhona la edamini abakhakhala ngiyasebenza almost every day ngilwa izimpi zabantu sibonile ukuthi kunezinto ezitrendayo la khona umsakazo Gagasi FM nama presenters wawo angajabulile ngomsakazo kubalekile sithinta indaba enjalo kodwa ngiyacela ungayithinti namhlanje kodwa ngizoyithinta abasakazi aba more than one kodwa khona ovele waqhuma nje wakhuluma phezulu obizwa ngopeni intuli yes wakhuluma phezulu what no I cannot allow anyone to exploit me yabo kwaqhamuka nomunye futhi wathi nami as well I cannot allow anybody no matter ukuthi who you are no matter ukuthi ngisuke phi nawe but ngeke nginikeze ilungelo ukuthi ungi-exploit so mina mase ngithinta ke ngizongena deep bese ngidonsa ngayo yonke futhi kodwa not today kodwa wona indaba kaPeni Ntuli nje ikhona nje kulayini izinto engizozithinta before the end of this week. The promise that I make is the one that I keep. And mase ngibekile into ngibeka ngokwasemhlabeni ngibeke futhi nangalokho kwasemazulwini. Okwamanje nje bengifuna ukuphinde ngicacise ivideo enke ngayenza ngomhla ka30 kuJanuary if I'm not mistaken 30 January khona ivideo engayenza la ngangithi khona ngixwayisa iANC ngoJacob Zuma khona ivideo engayenza lapha ngangixwayisa iANC ngoJacob Zuma ngakhuluma kakhulu nje kodwa ngifuna ukuquote lapha nalapha ezinye zezinto engazisho ngikhuluma kakhulu ngakhuluma impela kule ya video leya ngifuna ukuquote ezinye izinto engazisho ngesikhathi ngikhuluma kule ya video
angazi noma ngisazoyikwazi ukuyibona but ngifuna ukuprovela mangithi mangabe ngisho into mina ngisuke ngiyazi into engiyishoyo and mangishila into angihlehli futhi angihlehliswa impatha ngoba ngisuke ngiyazi kahle into engiyikhulumayo ukuthi njengoba ngisho nje 30 January if I'm not mistaken la ngangikhoma khona ngixwayisa iANC ngoJacob Zuma ngizocela ukuphendula icamera bese ngiyakudlalela le video uzwe ukuthi ngangithini mase siyabheka ukuthi kwenzakalani njengamanje ngizobe sengiyabuya ke sengiveza lokho nalokho engifuna ukunivezela kona ngizophendula icamera bese ke abane power ngoba aziya awuthi ngithi basupport abantu kodwa ipower yakhe uyithola ngoba support abantu kube khona power nje eyedwa imele so sithi ngayisho leyo nto kudala impela lokho iphinda namhlanje kuyabonakala amandla kaJacob Zuma ukuthi manje aziveza kwaku 30 kwaku 30 January 30 January ungayicheka nawe le video efonini yakho noma asixoxeni lento uyabona abafowethu ekuthiwa bengu advisor weANC bebezofocus abaANC ukwenza ama campaign bafocus ngoba abadlali bafocus ukuphesha lapha nemali bafocus ukuthenga abathengekayo njengoba siya kuma elections into yabo nje kodwa ibizofocus kakhulu kuma campaign weANC because bamechoti abantu abalapha kweANC funa bakhulume ngomzabalazo bese bengamnaki uJacob Zuma neMK imistake abayenzile ukufuna ukunaka uJacob Zuma neMK ngeke bakwazi ukumnqoba ngento enecourt phakathi ipower yakhe iyamlwela mawune power unamandla edlozi eliphilayo kunezinto ezivele zenzeka kalula ngeke bakwazi ukumnqoba ngecourt entweni ayiplanile ngeke bakwazi ukumnqoba ngokukhuluma ngeke bakwazi ukumnqoba ngokudlala ipolitiki ngeke bakwazi ipolitiki lo ubaba uZuma uyazi kakhulu ukwazi ukuzenza ivictim adabukeleke uyazi kakhulu yo game ipower yakhe maseziye court iyazi kakhulu lo ipower yakhe iyazi kakhulu ipolitiki bafethu this is the free advice angifune ukukhokhelwa ngale advice ukuthi I am a concerned citizen at the end of the day kanti ANC inayi budget futhi upresident okhona as we speak kwiANC akhona ama investors angenza noma yini ukufaka iANC abasebenzise lokho bangalwi ngenkantolo bangalwi ngamandla bangalwi ngokukhuluma ngoba ngeke bayiwine kuJacob Zuma leyo ngisa Jacob Zuma ke manje uJacob Zuma angazi bengifuna ukucacisa leyo nto leyo ukuthi ngayithinta le ndaba ngathi ekuba bengifuna ukucacisa nje ngoba ngayithinta indaba ukuthi ekuba bengu advisor weANC ngabe bafocus ukuphusha umzabalazo ngabe bafocusa ukulungisa ongalungile ngabe bafocusa ukuthi emphakathini kube ba-upgrade izinto njengoba kade enza uRamaphosa ethula speech kwalezi zinto eziningi ayithembisayo yabona kodwa hayi lokhu kokuye enkantolo ngiyaphinda le video kade nginibukisa yona ngayenza ngomhla ka30 January ungayivula nawe ngendlela yakho lapho ukhona nje mazobheka ivideo kakhe ngibhaka yango 30 January ngigqoka i-t-shirt emnyama uzoyibona ngisho ngiyibuyiselani pho lento manje ngiyibuyisa ngoba bayile enkantolo ngangilethile advice kodwa ke baqhubeka baye enkantolo uyafika iMK yafika yanqoba enkantolo isiqobile icala lokuqala elithinta ukubhaliswa kweqembu lapha kaIEC yabo like yafika yanqoba iMK and ngiyangisasho namanje njengoba ziya kuma elections akuyona into eright ukuthi kuyiwe court ufike court ufike uhlulwe esikhathini samanje because ngenkathi enqoba lo abantu abaningi bayamzwela bazibona babanqobi bese ngempela abanye bagcine befuna ukumsupporta ngoba bebona ukuthi uyahlukumezeka kanti kuthi iANC isebenzisa enakho ukuthola ingenakho ngoba siyayibona ukuthi ngempela iANC kwezinye indawo isanawo ngempela amandla siyayibona futhi ukuthi isazokwazi nje ukuthi iphinde futhi ibe khona emandleni kodwa ngekusaba uhuru njengalokho ebekujwayele ukwenzeka
masikhuluma ngenational uyabona. So I wish ukuthi ngathi mangikhuluma abantu bangathathi ngokuyitshela ukuthi bayazi, because into thina sidonsa ngokamoya, and lento kamoya iyimfihlakalo masesize emhlabeni. And mangikhuluma ngento kamoya okwamanje kuseyimina kuphela engikwazi ukukhuluma ngento esuke ingakenzeki ibisiyenzeka. And ngisazozikhuluma izinto eziningi, and kuseyimina kuphela ukuthi makwenzeke into ngiphinde ngicheck ukuthi leyo nto yenzeke kanjani. Njengoba kuyiwa kovota ke bafethu, ngicela njengoba ngasho ngathi angifuni ukuphazamisa ama-elections, ngakusho lokho ngathi angifuni ukukhuluma kuze kuzwakale ngazuthi khona engibasupportayo khona engabasupport, ngoba mina angivumelekile ukuchema. Njengoba kuyiwa kovota, ngiyanitshela bafethu, wonke umuntu unelungelo lokuvota oyicitizen yase South Africa. Abasemajele, ama-scammers, abagulayo, abangaphilile ngomqondo, abahlakaniphile, yonke into ethi umuntu kubalulekile ukuthi ivote. Ingakho nje mawuthi uyabheka noma sibone ukuthi nazi izigebengu zikhuluma ngokuthi akuvotweni, sithuli because ilungelo lazo ukuthi akuvotwe. Kodwa iqala phi inkinga? Mase kuthiwa kuthathwa isigebengu, uthiwe thatha umuntu oyiscam, bese kuthiwa leyo muntu oyiscam akube khona into azoyenza yokunakekela umphakathi. Ngeke umuntu oyiscam, ngeke umuntu oyiscam anikwe lo portfolio ethi ayibinjalo. Kodwa oyiscam umuntu unelungelo lokuyovota, oboshiwe icala angalazi unelungelo lokuyovota, oboshwe icala laziyo unelungelo lokuvota, unelungelo lokujoyina noma yipi inhlangano, unelungelo futhi lokugqugquzela abantu ukuthi abavotele noma yipi inhlangano abafisa ukuyivotela. Kodwa inkinga mase kumele uthole iportfolio noma ini akwazi isigebengu. Uyabona nje lento ifana njengasemkhakheni wethu lo wokwelapha womnyanga okwamanje abantu abathi bazinyanga zigebengu ama-scam, and we've got ama-facts. Umehluko ayibonke kodwa inqwaba yabo nalaba phithizelayo zigebengu zama-scammer bastard. Into eqhopha ubhekile, into eqhopha ngaphandle kokuba nonembeza, yabo. Kodwa lo muntu onjalo unelungelo lokuyovota, kodwa hayi ukuthi ngelinye ilanga sengathiwa khulumela inyanga namaphathi inyanga ngabe kuyadakwa mangathiwa kuthatha umuntu onjalo thongelanga khulumela inyanga wena. Into engeke iziyenzeke nje le nto leyo, uyabo. Into engeke iziyenzeke le nto, noma kuthiwe khulumela abantu kwaziwa kahle ukuthi uzobuya ubarobhe wena labantu kuthiwa bakhulumela. Into engeke yenzeke nje le nto leyo. Kodwa makumele uyovota, cha ungaya kovota, yabo. So that is why ke njengamanje na ke sila mhla ka-30 futhi sobe sila i-price stand ke nansi awathi ngikhombisa i-price stand nje engisayenzile. Ngizophindula i-camera bese uyayibona i-price stand. Price stand ke nansi, uyayibona i-price stand na i-price stand. Uqoleke ithe ukuba nkudlwana ke le price stand, ikhona impela la eKing Bhakanzama dam. Yona i-price stand le ekuzobe kwenziwe abantu ababalekile inyama ngaleli yalanga. Nasiya nesithebe sakhona, nasiya sibhaliwe King Bhakanzama ingqwele, nasiya iyaqhubeka i-price stand uthi ula phinde futhi uyabona ngapha, uyakwazi ukubeka ngapha, bese kuzoba khona isihlahla sakhona esinama lights, naziya kusayi-price stand le, ngithi angeke nginikhombise. Iyaqhubeka ke le price stand le, nansi uyayibona, nansi le price stand iyaqhubeka, nansi yabo, kusayi-price stand le, nansi iyona yonke i-price stand le. Ungadidi ukuthi uyibona inje, iyona yonke i-price stand le, nansi price stand engiyakhele nje ukuthi ngomhla ka-30 kobe kula. Kusayi-price stand le, nansi kusayi-price stand le, iyo kusayi-price stand le, iyajikwa ngapha, iyo le. Uyakwazi futhi kule price stand le ukunyuka, angithi yabo ithi ayibe into ezokuhlala ezama stepis, ithi ayibe into ezokuhlala ezama stepis. Uyakwazi ukunyuka la, uthi sungaphakathi futhi kule price stand, uyayibona nansi ngaphakathi kule price stand. Iyo le
ingaphakathi kule braai stand le nakho ingaphakathi kwayo uyakwazi ukuthi phinde wehle ingaphakathi kule braai stand le nakho iyo le braai stand ingakudidisi manje uyibuza inhlobo le braai stand le iyo ikhona la ulive wakusasa nje ngizowenzela la ngizobe nginikhombisa ukuthi sekuhambe kwagcinaphi kule ndlu leya engiyakhayo esobe isihleli kuyona uyabona seyiyona ibraai stand le ngiyajika sengiza ngapha seyiyona ibraai stand le nakho iyo yayibona iyi braai stand kuseyiyo le iyo iyi braai stand iyo ngihleli mama la nakho la ngihleli khona ila khona omunye umuzi olapha phezulu engizolala kuwona phezulu namhlanje ngila stairs silapha enzansi nakhe lapha ya akubonakali ngoba kusebusuku kodwa bengithi nje angicacise ukuthi ngeke ngiyikhulume into engingayazi ngeke ngiyikhulume ngiyanithembisa ukuthi kusasa ntambama kusakhanya ngizonithatha ngiyonimbeka ukuthi sobe sihleli kuphi nabantu abazobe bekhona ngomhla ka 30 March this coming Saturday ivideo engayenza ngo30 January ngikhuluma ukuthi bangamjahi ubaba uJacob Zuma ngenkantolo ngoba ngase ngibone ipower ukuthi power kaJacob Zuma emlwelayo ngeke bakwazi ukuyinqoba ngenkantolo kodwa iANC mayingafocus ekuphusheni umzabalazo namaqhawe lawalala azokwazi ukuyisupport iANC irregardless of what utshelwa yimini ukingibhaka bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzele bathi wathinta ubhaka udakwe yini ngeke ngikhulume into engingayazi abayeke ukumjaha ubaba uZuma bazokunqoba uma bengamjahi ngoba mina ngiyibuka ngokuka spiritual uma beloku bemjaha belokuthi bayamjaha bazoluza ifocus ngento ezogcina inika ubaba uJacob Zuma ipopularity more than what he has. If you don't get it, just forget about it. Ingakho nje ngisho ngithi njengoba ngila ngirelaxele ngithe nje ake ngikhulume nani njengoba kulosithathu kusasa ngizophinda futhi ngikhulume nani afternoon baba yini ngithanda uri